Yo, ajonga mna nami bezilala izolo pha epowini. Yo, bafethu, Isigubhu, abezibila. ala DJ hayi. Ah, bekumandi Yo, kodwa phezulu. abelala Ufuna mfethu, xoka jonga. bafethu la. Khola la mntana futhi beme phekonini ecamkwendende nangu ufuna unobuso gold. Nangu unobuso gold ngathi la mntana man. Uyanizwa lo mna meqap makeup phezulu bafethu. Khona lo benxibe ibhruku Acisa. engathi plastic ngathi ngulinda nanti Oh. mnyama nanti yashine. Oh, hayi nabona thela ngathela ngoyolisa wena. Thela ngoyoli. Uzini mfethu uthela mntana mfethu Ngoyoli. uzini. Sister kabholo. Thela sister kabholo. Yo fuze ubetha wena ubrother wakhe lo. Yo. Yeah, sister kabholo lo thetha ngaye Yes, wena. yes, uziphi, Ncane kwazi uze la lityhafa, wekids mfethu, bafethu bathetha la ngaye. wena. Kwazi that way is fresh. Kwazi Uzini hayi fresh Ah, ya la we fresh la we full afika ringe Jo mfethu. abafethu man andifuna utyhafisa khizi bafethu yabo la we nxa kwenzile izinto lo mntana lo wombe igqithi laa mntana lowa bafethu njengoboro boro uthi ubetha amagweja laa mntana lowa Hayi, la we fresh la we. ke central ubetha amagweja laa Ah mntana la lowa. we fresh ah mfethu uzini mfethu la we fresh la we. Awuhlile ngokuhlile bepakile la we bepaka u-80.5 kg weigh 55 kg ngokuhlile ngoku Yo ah bawuyibona babenjani iqala Uzibona njani ezwizi? Uhlile ngoku laa mntana Usikalisha lowa. njani ezwizi mfethu? Ya mani masashenga abantwana balapha bafethu mani funa abantwana basesamas wese-fresh stomach ibhetiti andisabafuna abantwana balapha bafethu Ah wena suka wena wagqibela ngowubetha wena Ah, ziyasuka man, mfethu. Into yaziyo kusela Phuma, kayizibiyazo. phuma pha, Fusela phuma pha. izibiyazo wena mfethu. Nxa saphambani mani Utheni ngoba ungalungi? ndisekolawini buye umva oku andisekolawini Loba. abantwana balapha mani uqhumisa isteering anulitapile abantwana balapha andisafuni nix. Ndiwathatha la magama amatapile Andisafuni mfethu nix kuzeni mfethu. waseqhuza abantwana balapha Yo, bafethu. ah mna nam suka veli thanga uqondela qha wena baninzi abantwana mfethu. Eh shaka yabona cinga ngoba bene-strong olady mbane mani lawe athi ndizayithetha ngoku bafethu lawe. Yo usathengisa umbane mfethu. Eh Hayi, mfethu, uzethu bafethu uzobela free mode bakuwe Akasathengisa njani umbane. ubela Ah, free umbane mode foni usatengiswa nani? afuna khe nisebenzele u-ace ngosakayapha kuwe nini foni uvuma ah phuma apho funa mfethu. ngisebenzele u-ace Yo, kanti mfethu, bela yo, ku-free mode mfethu, bakuwe emzini. ungaze uyenze loo nto leyo njengoba laa nto ndingaza nawo umasipala imbame ngehlanza yo ace. Ndiyamazi u-Ace, umntu Yo, ongumama, umntu Ace, ongumama ah, laa umntu mjita ongumama lowa. laa. Jonga yakuxelela yo yakuxelela leya uphambane jonga man Eh. akhona olave yabo qha ifuna abone undifende wuwe yabo qha uzawubamba oyi-one wena yabo nami bamba oyi-one uzile tsala mna nam. Eh kids man ukubambe ngemomo bafethu la wila. Ya, ya. Ngicela oledi kaloku oledi. Bheka phantsi kaloku. Oledi kaloku eli bafethu. Eh, Shap shap yoyika. bafethu le. Awe.